أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. قال عليه الصلاة والسلام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah, u-Allah umvelinqangi, umdali wezulu nomhlaba. La ilaha illahu, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Al-Hayyul Qayyum, the ever living, the everlasting, umqalisi nomphelelisi, owayekhona noyohlala ekhona. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, u-Allah akozeli futhi akalali, akacwayizi. Yonke into esemazulwini nesemhlabeni ingeyakhe. Ngempela uthi u-Allah, ngempela yena ungu-Allah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Ngakho-ke kufanele sihlale sithandaza simkhonza zinsuku zonke ukuze sihlale simkhumbula. Usolwazi injulabuchopho ogama lakhe kunguMuhammad sallallahu alayhi wasallam, ukuthula kube kuye, naye uyaqinisa kulomlayezo ka-Allah ukuthi loyo muntu loyo othi la ilaha illallah noma kanjani, uma esehambile kulomhlaba uyohlulelwa kahle, abone ubuhle bendawo le u-Allah ayidalile esezulwini, lapho kuyobe kuhlala khona abenze kahle nabahle bodwa, nabaphase ama-exams, izivivinyo zabo ngamalengiso. Umprofeti ka-Allah uyasithembisa ukuthi uma ngabe simkhonzile u-Allah asangamhlanganisa nalutho, noma kanjani masifike ezulwini siyokwehlulela kahle, singene eparadise noma endaweni yenjabulo, lapho kungasekho khona kukhala nokugedla kwamazinyo, lapho kungasekho khona uvalo nokwesaba, lapho abantu beyohlala ngenjabulo nokwethaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke, nomusa ka-Allah nezibusiso ube phezu kwenu. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngomvelinqangi, umdali uqobo lwakhe. Uthi abantu bamazi ukuthi umdali kahle kahle ungubani, khona uzokwazi ukuhlukanisa phakathi komdali nezidalwa. Ungubani u-Allah? Ungubani umvelinqangi? Ungubani umdali wezulu nomhlaba? U-Allah ungumdali, njengoba sengishilo, u-Allah ungumdali
into eyenza ukuthi abe ngumdali ingoba uyena odalile yonke into ekhona emazulwini ayisikhombisa nasemhlabeni wonke jikelele. Allah uyena inkosi yamakhosi. Allah uyena owondla yonke into yakhe noma sonke isidalwa sakhe yasidalile sondliwa nguye. Allah uyedwa onelungelo lokukhonzwa, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Allah uyena ocontrola yonke into noma owengamele yonke into esemhlabeni. Allah uyena obusa yonke imibuso ekhona emhlabeni nasemazulwini. Allah uyena obeka umthetho ukuthi akwenziwe ukuthi kungenziwa ukuthi. Yonke leyo mthetho leyo ibekwa Allah. And Allah uyena odalile, uyena ophayo. Yonke indalo yakhe iphiwa uye ngokwezinhlobo zezidingo zayo. Indalo kabani? Ka Allah. Allah uyena onikeza ukuphila, uyena futhi owaletha nokufa, owenza ukuthi abantu bafe. Ubani? Allah owenza ukuthi abantu baphile, uyena futhi owenza ukuthi abantu bafe. Yingakho Allah ethi ku-Quran, kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah uyabuza ku-Quran ukuthi kungani abantu bengakholwa, kungani umuntu engakholwa, ngoba ngelinye ilanga wayeyinto engekho, wayeyinto efile, wayeyinto ekwakungakhulunywa ngayo, kwakuyinto okungaziwa nokuthi yozibe khona. Fa ahyakum, uthi Allah ngakunika ukuphila, ngakunika ukuphila, ngakuletha emhlabeni wazophila. Njengoba uphila la emhlabeni usazofa futhi, mawuqeda ukufa futhi ngikuvuse futhi. Thumma ilayhi turja'un, bese ubuyela kuye, bese ubuyela ku Allah. So Allah uyakubuza ukuthi kungani ungakholwa uma ngabe usazodlula kulama stages la aqeda ukuwabala khona manje encwadini yakhe engcwele. So Allah yazi ukuthi uthu Allah yazi ukuthi lokho kuphila lokho onako awuyinikanga, ukunikwe yimi. Naloko kufa lokho okusakulindile okusazofika futhi kuthathe impilo yakho, nako futhi lokho kufa lokho kudalwe yimi. Allah uphakamisa loyo amthandayo, athobise loyo amthandayo. Athanda ukumthobisa noma athanda ukumphakamisa. Ukujika kwelanga nobusuku konke lokho kuyindalo ka-Allah. Allah otshela ilanga ukuthi usungaphuma manje, usungashona manje. Allah oveza futhi ubusuku ukuthi sebungaqala manje. Allah oveza izinyanga nezinkanyezi ukuthi sezingavela manje. Konke lokho kwenziwa ubani? Kwenziwa Allah. Allah uyena onikeza impumelelo, Allah uyena onikeza ukuhluleka kuzo zonke izizwe ezikhona nabantu abaphila khona. Impumelelo nokuba sesikhundleni esiphezulu nokuba sesikhundleni esiphansi, nokuvuka nokuwa, konke lokho kudalwe Allah, kwenzeka ngentando yakhe. Allah uyena obeka umthetho noshoyo ukuthi emthethweni wakhe awubekile kufanele ukuthi kuphilwe kanjani emazulwini nasemhlabeni, phakathi elwandle, esibhakabhakeni, emoyeni, kuyo yonke into Allah ayidalile. Singabala izinkanyezi, singabala inyanga, singabala ilanga, singabala isibhakabhaka, singabala amazulu ayisikhombisa, singabala yonke into ekhona emhlabeni. Yonke lento idalo Allah. Ngizoqhubeka nani siqhubeke futhi ngayo yonke into ehlukanisa Allah nani nezidalwa zakhe. Ngizoqhubeka kwivideo elandelayo. Inkosi yomsa inibusise. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Udumo lufanele Allah yena yedwa, ukuthula kube kini nonke.
ofuna iy'namba zami 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537. Assalamu alaikum.